Hayapha amaphoyisa. Sanibona. Ngiyanibingelela. Yazi khona umuntu okuyitshela ukuthi uyithemba lakho, uyokusiza noma usenkingeni, uyitshela ukuthi uwumngani wakho. Uyitshela ukuthi nine common vision, kanti cha, eh eh. Wena nje uyitshela lokho, yena akekho lapho. Uyokubona lokho ngelinye ilanga. Kanti kunezinto ezenzekayo ke endleleni kumele ukuthi uyinake, eyikhombisayo ukuthi yazi lo muntu ukuthi uyongishiya ngisenkingeni mhla ngiba kuyona inkinga. Mina-ke ngi-inspire yinoma yini kwi-environment yami. Yabona nje, ngike ngathi othi ngike ngivule le savings, ngiyibekele imali nje, ngiyithathe ngala, futhi angivulanga yona yodwa, ngavule nje amaningi o-tax free, ngakuvula ngakuvula nje kwakuningi, ngafaka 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 ngafaka. Ngibone into engingayilindele-ke. Buka la, uyabona la ukuthi kubhalwe monthly management fee la kubovu khona u-R7.50. Okay, into abangi-charge yona leyo. Whether ke ngi-transactile noma ngi-transactanga, bengivele ngizoku-chargewa lokhu. Ngobani? I-management fee. Okay? Ngayikhokha mina-ke njengoba ubona kukhona u-R7.50 ohlaza, ngayikhokha mina back ngoba ngenza ukuthi ibuyele back ku-5000. Guess what? Bazongipha i-interest bona ngomhla ka-1 October. Lo interest yabo, buka ukuthi ubani, iwu-R5.86. Ubani odomla? Ngithathelwa imali enkulu kunale enginikezwa yona ukuthi ngibeke imali. Uyezwa lento lena? Uma ngiyibuka lo R7.50 wakhona, u-0.15%, kanti mina bazongipha u-0.12%. Le difference le, le difference le u-0, bani, u-0.3 if I'm not mistaken. Le difference le iyona vele mina engigqilazwa ngayo, ungazi ukuthi kukhona into enginikwa yona, kanti cha, ayikho. Wena ungaze uyitshela ukuthi nabangani, kanti cha. Yabona, kunezinto okumele uzazi ukuthi zishaya sengazuthi, kanti cha, akunjalo. Yabo, umsebenzi lokunikeza i-salary, yes, uyakondla ukuthi uphile, kodwa ungacabangi ukuthi uzokwenza ukuthi ube financially free, independent and stable. Cha, uzokwenza ukuthi u-survive, ukwazi ukuvuka uphile. Yes, ungaba stable, kodwa ngeke ube financially independent and free, financial emancipation. Cha, ngeke ube ne generational wealth u-depende kwi-salary. Ishaya sengazuthi, kanti iyaku-blinda. Yabona ke, ibhange, ama financial institutions lawo, and aku-benefita ngokuthi thina sibe nezikweletu. Ibhange